Why you spend a time like why don't you guys like have a feature like once? Yo. No, like Ngiyacaba covered. Ngesikhathi ndoda. Angifuni ufika la kuma out isikhathi singakafiki angithola. Ama outside anesigubhu esidophu vele ama outside shawo. Do you consider the guy is far ahead of you? Yeah, ntanga like obvious kalike mina ama numbers bayadla nje. Bayadla dog. So are they under here quickly? Angazi. Okay, the answer for them. Wasasikhulumela mara amachita kawa atswepu ashapa amachita mnyanya phakamisela ngithola vele isigubhu sabo si-on ngithola. And then this guy uMakheke, don't drink Makheke. Yeah nyamcaba mina like manje ni ijuze kama feature kangashana boska ngithola. And why is it like lana choose you guys like no kataba dependa ngani yabona thumina ni dependa ngesikhathi sakhona yabo yonke into inesikhathi sayo if like ka mina phela egamini remember ka lezi amshows qalile ukushaya ngithola like into inestage sayo yabona bayacavana bona stamina mina noma umuntu westrada ne sometimes ngiyabe ngihlele endlini ngicava abantu ababhala ngicava abantu through ibheli yabona ukuthi like shopfare online ngibona umuntu shopfare ushaya beat bese yabona shopfare ama outona like bayazana like angazi bazana kanjani know each other for a while. Yeah mina ngizicava mangifika la mina kumele ngifike ngishaya ispan nabo yabo mara ara ezizofika kulawo sazofika kaya amachita maningi amachita ashaya but will you consider would you want yourself to sebenza nabo one day? On phela kuna mntene kwali nomunye amachita ashaya ispan nami ngishaya.